Ngisacela ukubingelela ngoMangothobane ISANGOMAsomoya ezinye siphula ngamathambo. Amabhande. La mabhande la awanabo ubungozi. La mabhande la aweqelwa isikhathi. La mabhande la awa-expire. La mabhande la ngiyakutshela ukuthi uzolenze njani malifika kuwena. Bese ngikutshela ukuthi mawuqeda ukwenza into ethize wenze njani wena. La mabhande la ayakuvikela. Kuya ngawuthi ufuna liphi ibhande. Mawufuna lezitha. Mawufuna elokuyivikela makuliwa. Noma elokulwa. Nanti yonke la ngiyalenza nelenhlahla ngiyalenza. La mabhande ke awanabo ubungozi. Njengoba le mithi ngifaka la emabhandeni kunezizathu sokuthi why ngingakuchabi. Isikhathi esiningi abantu abagcatshiwe umuntu ugcina esenequnga noma umuntu ugcina eseba nezitha nje engenasidingo ngoba lento ila egazini kuyena. Kanti ibhande lenza ukuthi izinto zakho nethonga lenhlahla lingahlehli kuwe. Omunye umuntu uma umgcaba onedlozi lenhlahla idlozi liyaqhela kuyena. Yikho ngithi ke isizathu ziningi izinto ezenza ukuthi ngikhande ibhande umuntu ngingamgcabi. Nanti ibhande. Kodwa othandayo uthi mina mkhulu ngigcaba nginankinga ngiyamenza. Kodwa mina ngokwami ngincamela ibhande. Ngoba ibhande lingaze lisale ulinikeze izingane zakho. Yabo, ibhande ali-expire. Kodwa malifika ngiyakutshela ukuthi lenze njani ukuze likwazi ukuthi nguwe umnikazi walo. Engathi nomunye mayiselitshontsha bese lisebenzela yena. Leli ke mangelakho lafika kuwe ngakunikeza lo muthi engufaka nalo ngathi hamba uyogeza kanje kanje noma engalintshontsha umuntu angeke limsebenzele. Nawa kamabhande akhona amabhande. Njengoba ubona nala ngemuva angeyinhlobo ngeyinhlobo. La mabhande ke ngiyakhona ukwaKorea amanye ngiyakhona ukwaKorea amanye angikhona ukwaKorea. Siyathokoza uMangothobane.